ngicabanga lento ukuthi lo muntu ongikhethelo nifanele ngimngene ulobolile ingane yabantu engenacala mina le ngizothi mengilana lo bhuti lo bese ngimthela ngegciwane futhi kunzima nokuthi ungaveza ukuthi ngiyagula ngoba nakhona kuzothiwa hayi ingane esibulawa wena kunzima vele kwakufanele ngikulindele ukuthi mina kahle kahle ngathelela angithi mina ngisebenza eklabini bona bamazi bephila empilweni uzowe namhlanje abazi ukuthi wabulawa yini ubhuti imali sesikhona into engidida kancane lento ngengayicabanga ekuqaleni ukuyibuza kodwa nami kwangisinda lo mbuzo ukuthi ngaphambi kokuba ubhuti ebeka amaphepha ukuthi uHIV positive etafuleni si-status sakho wena sasithini ngaloso sikhathi kodwa nawe ugawuna amalandela mfethu kubalekile mfethu usemncane mfethu uma samncane kufanele ulinde kodwa uwabone wonke amasayidi empilo uthatha isinqumo sokuganwa awuganwe nje usumdala usula wo50 buka mana ke Nqabe yami uzogana usuku wo50 mhlawumbe usuzoshona wazi kanti ubuzogana una 30 una 29 noma no 22 usenamandla ngoba phela angithi uyabona ubusebenza nendlela yokusebenza ukusaqala usenomfutho okay angizilungisi ake ngithi mina Gwajo uma uganwa ganwa umuntu naye obekade sekulungele ukuganwa kungabe ukuthi ukuganwa uphila kumina kodwa lo muntu engumganisayo ukuganwa kuyena akuphili ingakho ngithi mina awuwengathi awuganwe nje usumdala ngoba uma ngithi ganwa usumdala lo muntu ozobe usumganisa uvele naye uzobe seshayikile ngawo wonke amakhona wena uzogana nini ngobuka hayi ngithatha thatha so age of 70 ngizule ngibona 70 selokwagana wena nje ku-production ekampanini asakuthola ukuphumula okay faka uhlelo eSouth Africa ngingumzona kavuka mesuvala sekuvala ngamakhanda amadala dinsiba temakhola tathi ingaca umuntu yicobo ucuma ufala kahle ngihamba noGazlava Gazlava sithini abalandelani no ubalandela ke lo iboko zakhe ngakuphi awunavukela wena sakuphelele iboko zakho le sengizokubhala phansi landelana lo ngeke uzuyisho wena lonto yabo nje amalandelani no ngizokhipha umkomelo ngelinye la oyisho kahle lento somkomelisi the voice of Makoti Fethu ingqinamba bahlezi benaza abantu usuku nosuku sigeqa magula sidla amaningi esakeni namhlanje mfethu sinaye uMakoti njengenjwayelo baningi uMakoti bayabhala baloku bebhalile episode 2 njengamanje sizokwamukela welcome uMakoti wanamhlanje uMazulu Ndabezitha Makeba sithule sikandaba woza Ndabezitha Makeba Ndabezitha siyathokoza kakhulu Ndabezitha siyakwamukela ohlelweni the voice of Makoti usasulumani nanokuthi futhi siyavikela lesithunzi sakho Ndabezitha kodwa sekubalekile ukulapha umphakathi malandela ngenjwayelo asimnikeze ithuba abingelele bese uyayichaza Makoti okubalekile kakhulu ukuthi ubuganele kwabani okay ngiyabingelela igama lami ngiyombali ngwazi isibongo sibelekaZulu okay qhamuka endaweni ekuthiwa iSensinga kodwa ngitheme sengihlala esihlala enyulenzi ngokumzanele ngishadele wona umndeni nje uthe ezingeni loba be right kahle financial okay be senihlala eNewlands kodwa amakhaya asemsinga okay mhlambe ukusilandisa yebo kona nathi kwewasbriefer off camera usilandisa nje kodwa manje siyathanda ukuthi mhlambe umbukeli nje manje acaciseleke kwaJoe mhlambe ukusilandisa ukuthi umkhonyana wakho nehlangana kanjani isigaba senu nisiqale iphi okay ukubonana nje kwenu makuthi insizwa yashela kanjani kwenzakalani kuze kuyofika emalobolweni so bese sibamba mhlawumbe emalobolweni siphinde futhi sifake sesongena ekhaya so mina indaba yami kanje ngisemncane bengumakoti bethu samncane
ngashiya abazali ngisemncane. Okay. Ngithe ngishiya abazali ngisemncane ngayeka esikoleni ngangifuna grade 10. All right. Ngayeka ngase ngafuna umsebenzi ngoba ngase ngibona ukuthi ukufunda kwami vele ngikusangenza lutho ngoba phela umama engishiya nezingane fanele nginakekele zona lezi zingane lezi. So ngase ngathola umsebenzi eclubini ngabe hostess. Ngangawuthandi. Yes, bengisebenza khona. Ngangawuthandi lo msebenzi kodwa ngenxa ukuthi ufuna imali. Ngifuna imali. Ngeke ngize ngisakhethe ngase ngifuna noma yini ezokuthi ingivayide imali ngikwazi ukuphila. Ngitheme ngifika ke eclubini ngibe hostess. Kunalo bhuti lo wayese client lami engithipha so njalo mefikile uyazi ukuthi fanele aqonde kumina. Anginezi imali ebhekile so ugcine kube nebond phakathi kwami naye agcine seyibika yes agcine seyibika imali le mali ebhekile ngoba sifuna ukuyazi la machip ngayisho ngafuna ukukunika mali nathi sizobona ukuthi hey nami kokufanele la ngivele dede lama glass la namathotho lawa hayi ngiyeza 500 usikhathi 700 kwa depend ukuthi ngalo sikhathi mhlawumbe yini kanjani but imali ayineza ebhekile compared to laba abanye. Okay. So ngicabanga ukuthi ngesikhathi ngimnothisa mina naye kanti uyanginothisa yabo agcine vele wakuvumelekile ukuthi inamba zethu kodwa ngakwenza ngenxa yesimo mina ngangibhekile ngoba uthi mekunikile le mali eyenza mhlawumbe umehluko futhi omkhulu kakhulu because ngangithi ngihola mina ngihola vele ngina imali ukuphela kwenyanga kumina nje ngayifika ngixolisa shuthi ngamanye amazwi lo bhuti empilweni yakho wagcina sedlala irole enkulu kodwa yena enganakile yes. So utheme mekwenzeka yonke lento lena acela inamba yami ngimnina futhi ngingalindele ukuthi ngaze kufike ezingeni lokuthi mina nazi agcine sijolo because wemdala kunami because ngangikwazi ukumbiza ngisubaba wami ukushaya ngakuhlapha iminyaka more estimate mhlawumbe ngathi ngishiya ngo5 years. Yes. Ngimneze isixoxa angifonele ngisho ngisekhaya athi right yonke lonto leyo isigcineke sijola mesijola yonke into ibe right kufike la 10 uba serious ubhuti athi ubhuti ufuna ukuyokhokha ekhaya hawu bhuti ke ngingayithathi lento ukuthi ubhuti ufuna ukuyokhokha ekhaya imake ufuna ukuyokhokha ekhaya mhlawumbe awucabangi yini ukuthi awukufikela umuzwa ukuthi lo muntu ngoba unemali kwaJoe ngoba ezinye nje izinto ekufanele ngathi singayibheka sabantu besifazane lo muntu ngathi ngoba unemali unakho konke endungaze eclubini yini lengaka esimenza ufuna ukukhokha ekhaya mhlawumbe lokho akufiki kumina nginakho lokho kodwa yabo umuntu desperate awucabanga straight ngicabanga le mali ukuthi mina le mali ngiyidinga ukuthi le mali ngiyithole kanjani lokho ngizokubona late. All right. Okay, ngifuna ukuchecka mina so nangu ubhuti seniyajola naye kwakwenzakalani like nje umehluko ngiyazi ukuthi ujolile yabo angikubuzi ngiyakubona ngiyajala kodwa ngiyazi magoda ukuthi uke wajola before so kuye umehluko imali so ekhathi senijola benikhiphana bekwenzakalani nje awusilandise nje lowo muzwa lowo mhlambe makuthi khona umehluko owawubona mhlambe angifuni uqhama mangashemi ngangispoiled like wengaza njengengane encane wayengikhipha engezi allowance nje yonke into nje emsebenzi waqhubeka nemsebenzini noma wavela ukuyekisa no emsebenzini ngaqhubeka because esikhathini samanje ngeke uzodependele endodeni because lo muntu lona ngisanda kumazi yabo lonto leyo ngisanda kumazi lo muntu lona ngeke ngithi ngiyeka umsebenzi ngenxa ukuthi ngisangihlangana naye ngingani kodwa ngiyabaza abafana ukuthi abantu banjani lonto leyo okay qhubeka ke Makoti afuna ukucela akhuluma indaba zokuthi yena usefuna uba serious nami i-relationship yethu sefuna ukuyithatha ayibeke ona futhi yakhula yes so mina ngijabulele kuthena okay shuthi njengoba efuna ungikhokhela lo muntu uyangithanda yonto yafika kuqala kumina leyo ngavela ngabona ukuthi awusuthi ngiyavumela empilweni yabo because mina angifuni ukuqamba amanga umuntu esilisa uma ekhombisa ukuthi ufuna ukuyokukhokhela kumina kufika ukuthi shuthi uyangithanda yabo hayi ngitshela umalume bami kahle nje ngingenabazali ngihlala nosisi bami bakhona obhuti bami ngikhulume nobhuti bami sibami labadala ukuthi into kanje ngibatshele sonke istory bakhuluma indaba zokuthi kodwa mntana manje ngoba umncane uzokwazi ukuthi uyogana uzokwazi ukumela lokho wathini wena ngathi mina ngoba ngiyamthanda ngizokwazi ovela usumthanda vele ngase ngimthanda ubhuti noma
ngiqala ukuxhumana naye kwakunalokho ukuthi okay ngimthandela imali but wagcina sekhande ukuthi iyenzeka vele lento ukuthi umuntu ufuna imali ngiyakuthandela imali kodwa ugcina usukhetha ngempela yasebenza ngempela. Yes, ngagcina sengimthanda ubhuti ngathi okay ngiyasithatha lesi step noma ngibona ukuthi step esingaphezulu kwami ngasithatha ngagana ngakhokhelwa ngashada. Into iqala lana ke usemncane njalo ngimncane kodwa futhi konke amalobolo kwaze kwabe emshadweni yonke into wabona ukuthi imali ikhona la shuthi ngizophila kahle indlela ekwakhamba kahle ngakhona. Angifuni ukumdlela umona unemali yeah okay yes ngishade mina ngisayingane ngazi ukuthi phela okay sesishadile fanele angakhela umuzi wami ngiyohlala emzini wami ngoba ngiyabona benza umuntu meseshadile abe nomuzi wakhe. Yes okay baningi kulomuzi into yangiqaka nje ukuqala baningi kulomuzi kwema ngibuza kubhuti okay ngeke umuzi ungakhela umuzi wami athini athi ubhuti bona usiko lakubo bakhe egcikini indawo banayo uma ufika phela uyabona vele ukuthi okay umuzi kabhuti omdala umuzi kabani igceke likhulu yabo so ngiqale ngimangala ukuthi hawu ngiyozungakhela okay ngangiseyingane ke vele ngithi okay inkinga ngithi phela ngizohlala kahle aziqala inkinga phela qala iviki lokuqala okay baqala bangitreat kahle ke basangamkele ngizizwe nami ukuthi okay umakoti ayi uqala hawu bhuti abantu seyangishintsha ke manje asabuyi akabuye endlini akasabuyi ubhuti endlini azabuye ngakusasa mase ngiyamfonela ifoni ayibanjwa hawu siqala inkinga ushintsha ke manje ke mengimbuza ngakusasa ngeke nazabuza umuntu esifazana ukuthi kade yipi uma mezala wayekhona mhlambe egcekeni mhlambe usibekele nje ngekugceke la khona malandela uzongicorrect ama ngirong kodwa usibekele ukuthi egcekeni bekhona umama okumamezala bekhona mhlambe nobaba wakhe makuthi besekhona umkhulu mhlambe bebekhona abafowabo mhlambe nodade wabo bebekhona so that umbukeli noma umuntu olandela udaba ezoba nesithombe ukuthi ubugane emzini okanjani sekuzwakala ukuthi umuzi obu-rich kodwa sesifuna ukuzwa ngabantu abangaphakathi egcekeni. Okay bekhona umama bebekhona osisi nobhuti ngephutha ubaba bese ngasekho. Okay ikhehla so nginakho ukusaba because ngiyafika ngithi ngiyasaba ukusho ukuthi akabuyanga ngiyasaba ngibuze yena ukuthi and akekho mhlawumbe futhi nomuntu ongakhuluma naye engakhuluma naye ngiyabasaba akekho nenosisi ongaphansi nami bonke labantu badala nami yabo angikwazi ukuthi ngisuke ngiyobatshela ukuthi nguBakoti ngimushe ukuthi usibanibani akabuyanga nginokuthi ngisengiyoqhatha noma ngeba ngikhona noma kuzaleni kuningi emqondweni wami okay ngitshela ukuthi okay uzoshintsha kuye ngokuya kube wesi ngolunye usuku abuyi ngolunye usuku mebuyile ubudakile hawu bhuti kuyashintsha manje kuyashintsha kwashintsha nje kwashintsha asanginiki yonke le mali yabe nginikeza yona sengiyahlukumezeka manje mekwama weekend ekhona ubhuti bakhiphana hamba nomndeni wakhe wonke mengisinami ngiyashintsha phela ngihamba nabo kuthiwa ngisale ngipheke qale ngibuza ukuthi hawu into enjani ke le kuthiwa sala upheke lokudla lokho engizokupheka yebo baze bakudla phela bazobela besuthi yabo uzobuya naye sezolala luyamsebenzi owawenza usawuyeka manje sengawuyeka kumsebenzi ngoba phela sengiganile akusafani ngize ngisaba ngoba phela banakho lokho vele ukuthi wathatha umuntu okwangamela amthathe sebeyakuveza manje ukuthi kahle kahle vele wena wathi umuntu oronki othanda izinto wawuzwephi ukuthi umuntu okade esebenza emaclubini ukuthi ungamganisa bafuna ayithathephi bafunani bona banenkolo yabo nje abakholwa kuyona kufanele akhethe esontweni kahle so yena wakhetha umuntu amthandayo so ngifuna ukubuza mina Makoti ukuthi ke uyaphuza shaya angivuqama ngishaya she okay so umuntu vele wakho bethathe azi ukuthi ungithathe ngazi ngithanda izinto ngiyashaya nje ubumnandi ngiyakuthanda njengoba wasebenza eclubini kwakwenzeka Nkosi Mandela kwakwenzeka futhi uwahambe nawo ama club yes okay ungase vede ngazi umuntu othanda izinto so ngifuna ukubuza esekuthathile kusungaphakathi ukhona imithetho
ayekushayela yona njengoba phela ukuthi uyashaya mhlawumbe yenzeka womeli wayini njengomuntu wesifazane mhlawumbe angazi ukuthi ubuphuza inhloboni mhlawumbe amabani bekwenzeka mhlawumbe wome bese uyathenga uyashaya noma uwenza njani futhi athola losigaba lesoko malandela yabo indlela yakuleyo muzi angazi noma ngizokubeka ngazi ukuthi ngangisejele yini ngangingasabi kwazi kuba nemali noma kuthiwa ngangomili ngangingasakwazi ukuthi ngithole into engiyidingayo lo mali engangiyithola ngangingasayitholi so ukushada kwami kwashintsha yonke impilo yami lento engangitshela yona ukuthi impilo yami izoshintsha ukuthi ibe right yashintsha yaba nanokuthi ubuka imali nawe uthi hayi ufike uphile kamnandi lapha yani yes kahle ukugana kwami vele ukuthi ngizwile eqaleni ukugana kwami ngangiganele ukutheni ngicabangela impilo yami so yangashintsha ngalendlela engangifuna ngayo ukuthi ishintshe yashintsha ngendlela ukuthi ishone phansi kunalokho ukuthi ish malandela kusho ukuthi lenda ngokubuka kwami la kwakukuhle nisajola lena sakunikeza into ekudonsa kukhiphe kwenzela yonke into so uma usufika ekhaya usuthola wena enye into so beninazo iningane noma mhlawumbe into ethi ingane noma mhlawumbe ke sengisho nje isimende njengaleso ke mhlawumbe ukuchecka nanayo ukuthi abantwana ngaphandle benabo bekunjani futhi ubudlelwano makuthi bebekhona yabo sithandana naye kwakubhudi nje because indlela ekwenzeka ngayo angibangi ngisabuza kahle ukuthi umuntu yabo because wayevele umuntu oright eveze umuntu oright indaba uthi unengane noma nazo iningane indlela kwaphuthuma ngayo kubanga but ngithe ngifika khona ekhaya sekuvela ukuthi kahle kahle ubhuti unengane nje all over hayibo eziningi ingane zakhe ziningi ingane zabhuti ezinye ihlala khona ezinye ihlala khona ezinye azaziwa abekuvezela angivezelwa zona ngilokho ngizwa nje ngabantu ngizwa ngabantu sibathatha lo muntu omganile umuntu kanjani okay ibhlungu lento khona le ngifuna ukuyichecka khona sesizophuma endabeni yasekhaya sibheke esinye isigaba ngifuna sichecke kuleyo ukuthi ubhuti siyathola ukuthi wena uhlangane naye eclubini usebenza eclubini kodwa futhi siyathola ukuthi kubo kunenye impilo kwajo yenkolo uke wakuveza nokuthi bengingazi ukuthi bekufanele umuntu othatha esontweni lakhe ngifuna ukuchecka ukuthi kubo lempilo le yakho naye nala nihlangane khona bayayazi yini lempilo eniphila ngapha kubo ngoba kubo siyathola ukuthi kunalempilo yenkolo nempilo ukuthi ishuthi njena umuntu oqondile and futhi kuyavela ukuthi kubo bafisa ethathe ngisho enkonzweni kubo iyavela inlempilo omazi wena eyiphila ngapha yabo indlela kwakuyiyona ubhuti abamazi uphila empilweni ubhuti uphila impilo ezothu ume ngaphandle ubhuti uphila enye impilo ume kubo uphila enye impilo wingilosi mekubo ongakuba nje akutshela ukuthi wakuthiwa hathe esontweni ubhuti uyasonta every Sunday ubhuti esontweni ngicabanga ukuthi kwajo lento yaba nabo umngozi bokuthi igcine affect usisi ngeke size sisho ukuthi impilo yasisi yayi wrong ayikho impilo e-wrong futhi ayikho right umuntu uzikhethela yena ukuthi lempilo engiyiphilayo injani ngizongisaphi ngicabanga ukuthi mina mhlambe ubhuti kube ekhaya akabanga umuntu oyimvu owaziwa nje umuntu ongazi ukuthi yena uqondile uyakholwa nanolandela inkolo yakho mhlawumbe kube wayiveza impilo ayiphilayo kusasuka ekuqaleni mhlawumbe ngabe usisi ababanga nalenkinga mhlawumbe abagcina sekuba nayo yalento yalesa siphithiphithi ngoba ngicabanga nje nawe indaba ezitha umugana wawunokuyitshela ukuthi uyibo mnandini ngangitshela angithi ayibona ngoba phela mawuyitshelile ukuthi hayi lapha na yebo mnandini bofika lapha ufika yasonto uculwa nje amasonto amasonto manje wena uyigruvela yabo yabo so ngifuna ukuchecka ukuthi umndeni wakhona yayinjani ke incindezi ke sengisho ukuthi laba bakhona egcekeni ngoba phela nawe isimo sempilo yakho base besifundile so kwakunjani ke isimo senhlalo ake sikhulume nje ngesimo senhlalo manje straight ukuthi bese njani isimo senhlalo kubantu abaseceleni abakubukayo wena njengomakoti olutsholiwe wazogana lapha ekhaya yabo ukuthi umuntu ophuzayo umuntu oqhamuka eclubini umuntu oqhamuka kanjani so usula ekhaya ke njengamanje ekhaya lenkolo kunjani yabo indlela engangibona ngayo mina kahle kahle ngangizoshintsha umfowabo ngizomphilisa lempilo le mina ekade ngiyiphila ngoba abanye bose bayazi ngangisebenza phi yabo so yimina engizoshintsha umfowabo kwangathi uwe yenza noma lendlela kwangathi uwe manje makoto soshintshe umfowabo
ukuthi hayi ayiphile kanti wena nitholene nivele niyiphila lempilo. Angithi phela usisi uMazulu bayamazi ukuthi ubesebenzaphi. Okusho ukuthi ubhuti wabo njengoba esenje umuntu omnyise kulento nangu uMazulu. Ingakho ngithi mina kwaJo kubalekile ukuthi awukuphile impilo yakho lempilo oyiphilayo nozwa ukuthi ngihambisana nayo awuvele uyiqonde ngqo izwe noma abakini noma abangani bazi ukuthi usibani bani uphila kanje ngoba yazi ukuthi noma ufa thina kulula sifakaze ngogwajo ukuthi ugwajo bekuyinsizwa ebeyithandela ukugana yabo behlala ekhuluma ngokugana yabo so ke ngicabanga ukuthi kubalekile ukuthatha impilo yakho nje uyibeke iqonde ngqo Mazulu Mageba lo hamba kudaba phakathi kwakho nomkhwenyana kwase kwenzekani kwahamba phela ngithi lempilo le yaseyiphila ngeke uzifihle kuze kube egcineni nakho kwavela phela ukuthi kahle kahle uphila impiloni ubhuti kwahamba kwafika la kutheni uyagula wahamba wakudokotela wafika wakudokotela unesifo sifoni i-HIV okay ish mengizwa ngoba nami akazange angiqonde ukuthi kahle kahle unesifo wathi mebuya la ebuya khona shuthi kwakuyindlela okungitshela ukuthi kahle kahle unesifo wabeka incwadi phezulu etafula ayinodokotela ukuthi kahle kahle uyagula mengithi ngiyibheka incwadi okay angivange ngizwele yena ukuthi uyagula ngamele ngacabanga mina ukuthi kusho nami ngiyagula zavele zazehlela wahamba nawo ocheck ngoba phela kubalekile ukuthi na uhambe uyochecka ungathi ngoba umkhwenyana kanje nami shuthi ngikanje ngawuthi kwakubalekile nawe mhlawumbe uhambe uyobheka side lakho kodwa mana maqhasamana nexoxa Makoti esimeni ayincane lento sikhuluma iqiniso okay esimeni la ufoundatha ukuthi lo muntu lo usuyagula uwe njengomuntu yayinjani incindezi ipressure owabanayo nokwatalala owabanalo uwedwa as a person because nawe into oyiqala and ukuzwa ukuthi upartner wakho uyagula inzima kakhulu kwabanjani leshe angifuna ukuqamanga kwangazi ukuthi umhlaba uyangijikela kwangazi usikuya round ukuze umuphuza utshwala ulele ukusikwenzakalani kwangazi umhlaba uyangijela kwangathi ingqondo iyahamba engangokuba ngahlula nakukhuluma naye zavele zazehlela inyembezi wagcina kodwa umbuzile ngoba phela njengoba ebeka amaphepha kanje nawe wagcina wabonile even ubusuku bangalolo langa ngiyacabanga ukuthi babungeke kufane nobunye nobujwayelekile wangiphoqa ukuthi ngisengibohlile because angikhulumanga naye ngaleso sikhathi ngase ngibohlile ngase ngambuza ukuthi ngiyabona ukuthi incwadi kanje manje ithini into kanje wachaza wathini wachaza ke washo ukuba uyaxolisa yonke lonto leyo noma ngangeke ngize ngiunderstand yonke into ayishoyo into engayisho ngathi okay sekwenzeka nje bade ngisakushintsha hamba kuyolanda amaphilisi nami ngizohamba ngiyochecka kusasa wavele kusobala ukuthi nami vele nginaso into angiphendula ngayo wathi ngicela ngiminye yena ukukhathela ufuna ukulala okay ngavuke kuseni ngahamba ngayochecka ngathi mengifika kudokotela angivange ngithola into eyodwa ngafike ngathola ukuthi nginesifo nokuthi ngigulelwe wathola ukuthi nawe una HIV positive plus futhi ukhulelwe nengane ngibuye ngimtshele ukuthi nami nginesifo nawe yenza kanje yena into ayiyenza ke wewadla amaphilisi kodwa mephuzile angawadli wewadla amaphilisi ngoba ongakuba ngathi ngithola ukuthi une HIV akahlala ngisho isonto ephila hayibo washona ngesonto elilandelayo sasemngcwaba akazi noma kwakukwamkela kwami akamkelanga yini ukuthi unaso ngoba phela iyenzeka nalonto leyo ubizwa ukuthi wamkele ukuthi unaso yini so eseshonile umndeni kulolu daba lolu mhlawumbe kwakwaziwa yini ukuthi begula noma niyagula noma into eyayaziwe yini nobabili kuze kube namhlanje umndeni awazi ukuthi ubhuti wabulawa yini kwazwa nje ukuthi wagula nzima ukuthi ngibatshela ukuthi wabulawa ngeke bangikhula mhlawumbe ungenze ukuthi basola bathakathi mhlawumbe futhi enye into ngokucabanga kwami kwaJo
ingcindezi mina engiyibukayo uMaZulu abanayo mhlawumbe lento noma wengayiveza ngicabanga ukuthi zazingaba khona inkulumo zokuthi uyena ya ngicabanga mhlawumbe yayingaba khona inkulumo kanjalo kwaJoe since kuhlanganwe naye eklabhini yeah so malandela mfethu le ndaba ijulile Makoti then wena ke useshonile umuntu wakho wafihlwa wazila kwenziwa lonke usiko lesizulu lwenziwayo obusho ukuthi amaZulu lawa so after ke usuqedile ukuzila ngizoyibuza lento yabo abantu abaningi bajwayele ukuyibuza lento ukuthi kukhishwa isinyama kukhishwa ibhadi kukhishwa isikhwakhwalala angazi ukuthi kusuke kusetshenziswa umuntu kanjani kodwa kuwe yaba khona into enjengale ngiyaxolisa ngalombuzo uma ufika kabi kodwa bengiyifisi impendulo yakho uma kungenzeka yabo indlela engangiyona okokuqala nje ngizoqala ngaphambi ukuthi ngiphendule okay ngangine stress lapha angithi okokuqala ngithola ukuthi nginegciwane yes okwesibili ngikhulelwe ngathi ngibuyela kudokotela isisu sasiphumile ngicabanga ukuthi kwakwenziwa istress so lento yokuthi ukhipha isinyama kuyenzeka vele ukhipha isinyama kumuntu esilisa mina ngangenalo nalo kuba nalo lothuba lokukhipha isinyama ungangokuba ngangine stress ukuthi kwasingase ngibizela i-meeting ukuthi fanele ngingene fanele plaza uMakoto semncane ngiyacabanga lokho ukuthi ngikuvume lokho ngingena ukuze ngiphunyelwe yibhadi ukuze ngiqhubeke nempilo yami ngicabanga lento ukuthi lo muntu ongikhethelo nifanele ngimngene ulobolile ingane yabantu engenacala mina le ngizothi mengilana lo bhudi lo bese ngimthela ngegciwane sikunzima nokuthi ungaveza ukuthi ngiyagula ngoba nakhona kuzothiwa hayi ingane ethibulayo wena kunzima vele kwakufanele ngikulindele ukuthi mina kahle kahle ngathelela angithi mina nathi ngisebenza eklabhini bona bamazi bephila empilweni uzowe namhlanje abazi ukuthi wabulawa yini ubhuti imali sesikhona into engidida kancane lento ngengayicabanga eqaleni ukuyibuza kodwa nami kwangisinda lo mbuzo ukuthi ngaphambi kokuba ubhuti ebeka amaphepha okuthi uHIV positive etafuleni si-status sakho wena sasithini ngaloso sikhathi mina angifuqama ngabe umuntu ongayinaki into kanjalo ukuthi uyotheka okay okusho ukuthi nawe una umcabango ukuthi ngenze kube imino wathelela yena ngoba nawe status sakho wawungasazi la wawuhamba khona wawuhamba nje ushaya ama unsafe sex into engenza ngibe neshow ukuthi ubhuti wangithelelayo angena umuntu ohambelana njengoba ngisho ukuthi njengoba ngisemncane umuntu oqala engathi mengilala ngangayisebenzisa iprotection so wena my sister Makoti awuhambi ulala so wawulala nalowo muntu loyo oyedwa kuphela ngesikhathi leso so njengamanje ke ngoba uthi naku ke njengoba lo bhuti useyafuna ukungena kanjani ithini ke into yabaseceleni emndenini bathi babethini njengoba usufuna ukungena phela nawe uyakuveza ukuthi wawukuveza ukuthi awuhambisani nako umndeni uyakuveza ukuthi kahle isiko lala ekhaya fanele kwenzeke fanele ngimngene lo mndeni ongihlukumezile ngijabulisa ukuthi noma ngingajabuli ukuthi ushonile bengihlukumeze ushonile bese ngijabulisa ukuthi ngizobuyela ekhaya angithi ngingani ngazi ukuthi mina umuntu meseshonile fanele ngibuyele ekhaya ngazi ukuthi fanele ngiqhubeke ngihlale nomndeni ukutshela ukuthi njengamanje sekufanele ukuthi uhlale ekhaya ngihlale la uthole umuntu nangu umuntu ozongena so la laba khona ithuba malandela Unqabe yami ngifuna ukusho ukuthi la laba khona ithuba Makoti lokuthi lo muntu okuthiwa akangene ukuxoxa naye nixoxe nje nixoxe like ukuzwana ukukhuluma nivulana ifuba la vezwa nithuba elinjengalo noma yinto ayisakhulunywe nje mhlawumbe emndenini ingamahemeheme angifuna ukuqhamanga imeeting yokuqala sabanayo sakwazi ukuthi sixoxe nobhuti wakhuluma naye wathi unenkinga ngathi mengibuza ukuthi bhuti unenkingani wangitshela usikahle kahle lento le angazi ngiyixoxele umuntu kwayena lo muntu lo ngizomgana ngoba ekhaya fanele ngigane fanele ngikhombise ukuthi ngiyindoda
wathi kahle kahle sisimina livuki. Ngaze ngithi mina wathi alivuki. Hayibo. Wathi alivuki? Yes. Kodwa lo muntu uyalobola. Futhi naye ukulobola yekwenza wayekwenziwa ipressure ukuthi ngoba nakho sisekhaya kufune kuvele ukuthi kugcine naye uyindoda. Wangiphoqa ukuthi ngithathe imithwalo yami ebusuku kulelo ngibaleke. Ngicela ukubuza. Ukube kuthiwa Makoti lo muntu wayengenayo lenkinga yokuthi ke alivuki. Nawe ungenayo lenkinga ukuthi usucabangela leyangane yes naleyangane nekusasa labo bonke laba wawuzovuma yini? Angifuni ukuqamba manga indlela engahlukumezanga kulamndeni. Hayi angiboni. Phela kwaji uma kwakufana vume kwakufane kube ukuthi usezinikela noma usenikela impilo yakho ukuthi uzongena esithenjini. Angithi phela isiZulu sithi kwajo uma ngabe njoba umfowethu ubhutile kwakufanele angene usisi kahle kahle kwangesiyo umkakhe kwakade kumkamfowabo noma emzalisa izingane kwakuyobe kungezona ezakhe izingane kwakuyobe kungeza ezamfowakhe okwakuyobe kuyena umakoti wakhe ilo awekade emlobola isiZulu sinjalo sisho njalo so shuthi wena sesikahle kahle waqinisekisa ukuthi noma ngabe wawungaguli naye futhi into yakho ubuyayivuka wawungeke usakhona ungena ngenxa yokuhlukumezeka emndenini wakubo. So ngifuna ukuchecka ukuthi ngoba phela wayengasekho uyena oqondile uba wekhaya uze ngaye financially ngokwesimo sempilo na wawusuphila kanjani ubani lo wayesekuphilisa ngoba phela nawe uveza ukuthi umsebenzi ongasekho so nasenenza njani ukuze lalile noma kwakungukuthi nje nasudibene nokuthi nje emndenini konke ngoba nawe phela umuntu osanoyidinga imali benedingo zakho kunezinto zakho nawe uyidingayo kanjani ngifuna ukuchecka ukuthi mhlambe khona nezimali ezaphuma zikamkhonyana wakho ezayiqondane nawe noma ukhona indlela owawusukwazi ukuzondla ngayo njengomuntu osifazana nezidingo zakho yazi nawe. Yabo nje ungibona ngiyingane ngisa-recover. Wayengibhalile umnyeni wami izinto zakhe eziningi zayibhalwe ngami wafika ummeli bathenga ummeli angazi ngithole ngisho isenti. Kwaphoqa ukuthi ngiqale-ke ngibuyele ekhaya ngiyokwenza ama-washing emzini abantu ngize ngithole umsebenzi enkampanini thizeni manje sengisebenza kuyona. Usasebenza manje? Kodwa nje awukaze walandela inzima. Mina mfethu nami le ndaba isangishaqile. Awukathole ngisho isenti endweni zomkhwena wakho? Bathenga ummeli. So laphana emndenini amakhehla nezalukwazi njengoba babethi ngenwa kwakunjani wayehlala njalo ama-meeting ngifuna ukuchecka nje lesigaba leso ngoba phela nawe kwakufuna ube nendlela obatshela ngayo ongeke uvele bathi cha angifuni kodwa wawenza nje wobabekela kanjani ngoba mhlawumbe kunomuntu nje osibukayo okulenkinga le esikhuluma ngayo malandela wobabekela kanjani ubaconvince ukuthi cha awuyithandi lento. Yabo eyokuqala meeting ngaqala phela ngakhombisa ngathi angizwa kahle ukungena ngoba njengoba ngiphuma kulo mshado engiphuma kuwo ngisafuna ukuqala ngiyithole mina ngishonelwa ukuqala ngavika ngalokuthi ngisafuna ukuthi ngiyithole kuqala angikahili kahle bangitshela ukuthi hayi uzonikezwa leminyaka le ebekeliwe ukuthi uqale ukuhila phinde futhi kubizwe enye meeting kwaphoqa ukuthi ngiveze ukuthi ngubani asekho phela into engangimganile ngaveza so now aveza ikhanda lakho. Yes ngaveza ukuthi ngubani ngathi ngeke ngize ngikwazi kwathiwa kuyaphoqa ngathi ngeke ngize ngikwazi kwathiwa kuyaphoqa kwangiphoqa nami ukuthi ngibaleke ngase ngibona ukuthi ngiyacindezela kodwa empeleni lo muntu ngangafunda ukumthanda. Inkinga yami yesekutheni ngoba sengine-HIV ngiyagula ngase ngiprotecta leyangane yabantu esazongena esancane njengami ngangizobulala ikusasa layo ngase ngicabanga yonke leyo nto ukuthi
mengimthatha lo muntu angisabulala impilo yodwa sengibulala impilo ezo2 wase kungiphoqa ngoba sengicindezela ukuthi ngithathe imtholampilo ngihambe kwakunzima ukuthi usungavela udedele nje kalula kanjalo nasemleleni ukuthi hayi mina ngiyagula bafowethu kwase kungiphoqa ukuthi ngibatshe eqinise ngoba ngicindezela kwase kungiphoqa the voice of Makoti ngicabanga ukuthi malandela sikuthole konke ebesifuna ukuzwa la kundaba ezitha futhi indaba ezitha siyafisa ke la iziyalo ngiyithanda nami iyalo amazwi amanye nawe nje kunomuntu njengamanje osenkingeni ethi ayifane njengeyakho kuwumuntu osibukayo omunye umuntu uyakhala usuku nosuku ufela ngaphakathi okubutho lakaZulu so siyafisa ukuthi oqhamuka kuwena njengomakoti osemncane umakoti othanda ubumnandi nokufundile ngempilo because impilo lesikhuluma ngayo nje into yokuqala engabatshela ngayo ukuthanda izinto ngoba sengakubiza nje ukuthanda izinto lokwenza kumina ukuthi ngithanda umuntu ngingamazi ukuthi uphila impiloni ngenxa ukuthi imali kahle impande yesono so engakhambisa phambili ukuthi asisebenzeleni sikwazi ukuthi siphilise ngaphambi ukuthi sidependele kubantu besilisa kuphinde futhi ngiyafisa futhi ushiye isiyalo kumuntu ozithole ukuthi usenegciwane ngiyasifisa futhi loso siyalo njengomuntu odlulile kulokho nophilile nomuntu ozithuke eseba senkingeni efana nale nkulumo esiphezulu kwayo njengamanje ukuthi wakubekela amaphepha wathi mawuthi wa-check wathola ukuthi u-HIV positive okwawumkhonyana wakho mhlawumbe ngiyafisa futhi ngathi ungakuthi halamuzi nalapho ukuthi emntwini osezithole sekanje ngoba sathi siyathola ukuthi akabe engasehlala isikhathi eside wavele washona asimazi noma wamelwe inhliziyo noma wahlulwa ukwamukela isimo siyathanda futhi uphinde usithi lapho kancane yabo kubiza ukwamukela ubiza ukwamukela ngoba isikhathi ungamukeli uzomelwa inhliziyo uzolokhu ucabanga musu uyashona so muthola ukuthi unesifo idla amaphilisi ngendlela ungadefaulti uzoba right baningi abantu abaphila nakho nami ngiyaphila sekuneminyanga athola ukuthi nesifo kodwa ngiyaphila angilutho so Makoti sabonga kakhulu ngesikhathi sakho ngicabanga ukuthi ningi sikufundile qhawe sidle amaningi esayeni kuningi sikufundile kakhulu ngifuqa amanga njengamanje uyaphila uright uyidlela umshanguzo wakho ngicabanga ukuthi unaye nomuntu othandana naye njengamanje uyamprotect uzoprep konke ku-right uyayisebenzela so isifundo esikhulu noma kusenje lisekhona ithemba noma nje lisekhona ithemba Ningizimu Afrika usengaphila hashtag Ningizimu Afrika the voice of Makoti njalo masiqeda lo hlelo mfethu sesingasahleki kusuke sesidown ngiyakubuza ku-episode edlula ngathi mina angathi uyakhala nje so indaba ezibhlungu ama-reality izinto eziyenzeka ey'mpilweni zabantu ngingumzolo ngavukamisa uvalavala sekuvala ngamakhanda amadoda ethi sebade magwalagwala tethi ngagcoma ucobocoma ufala kahlamba Nyoni TV ku-TikTok ethi Nyoni TV khona ukuthi amavidiyo ethi TikTok sikujongile ku-YouTube ethi Nyoni TV Facebook ethi Nyoni TV ngihamba nomalandela uthi amalanda alandelane no kodwa ngisuke sengiyiphasi man uma ngabe sesivala kodwa ke lo hlelo lesifundisa kakhulu siyabonga kubaphathi ukuthi babe ne-idea noma basinikeze nje uhlelo olufana nololo the voice of Makoti la khona Makoti nansi inamba iyavela lapha maseliphela uhlelo uma nje ukuthi uke waba umakoti nawe unesimo esishubile ngalendlela siyakwazi ukuthi sikwenze uanonymous njengoba sihleli no-anonymous okungumazulu sidedela isibongo kuphela kodwa ke uyakwazi ukuthi uba u-anonymous uzoshare nawe istory esingalekelela nanoma yimuphi umuntu osesigabeni sokuthi abe umakoti khawela kithi uthini Afrika sithi thina okwethu sohlezi sinani nisibekezelele kwababhalayo kwabafonayo mningi umthamo kodwa office lethu lisazama yonke indlela abantu bazibangifona ngwanami angazi namba bathi personal wathi kodwa niyasiziba kodwa siyasebenza ukuthi nonke nisizakale thina siNyoni TV okwethu sikulethela lokho usukufuna the voice of Makoti
isikhona nathi. Comment section nisho ukuthi nina niyibona kanjani, siqhubeke nayo kamnandi kanjalo. Nawe Makoti buluwoze usibhalele uthole ithuba. Ake ngithi nje mina subscribe. Ake ngithi mina ubani thanks. Super thanks. Super thanks into eyi-1. Super thanks. Uthi subscribe, uthi likes, usunga-comment nje mawuthanda usho ukuthi wena ubuka kanjani uhlelo, uyibona kanjani ithi voice of Makoti, bese nje uthi super thanks, uthi nje ukukhuphula phela amadola lapha nawo ngaleza kwethu. Hawu anisasiboni yithi laba The voice of Makoti season 1.